Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthuze abaningi uNgizwe Mchunu owaziwa njengopresident wamabhinqa kokaGatsheni iGatsheni Music Festival obusesukwini lwayizolo oPhongolo Ngcotshana Sport Ground. Ungizwe ke udlulisa amazwi okubongela uGatsheni Ungizwe udlulise amazi athinte abaningi njengoba waziwa njengomuntu ohleze ekhuluma noma egxeka kodwa izolo ukhulume amazwi amakhulu ebongela uGatsheni ngempumelelo yomcimbi wakhe ukuthi abantu basuke kuzo zonke indawo baya oPhongolo ngoba beyokweseka uGatsheni. Abantu lothi ngikhulume kakhulu bafethu ngizodedela ivideo nizwela amazwi kaMchunu wabhekise kuGatsheni embongela ngempumelelo yomcimbi. Abantu ke bebegcwele phama estadium kuze kwasahluthu bebheke omabili abantu emcimbini wakhe uGatsheni awubambela ungathuzwe ngentatheli kaYouTube. Awuphongolo mafobone abakhulu ngaza kwethu ukuthi nonke emphakathini walapha eZululand liqinisekise ukuthi naphelela emcimbini wegaga nasePhongolo uGatsheni. Ayeye Gatsheni ayeye igaga nasePhongolo ayeye asimshaya inhlobo lensizwa sandana mfowethu njengoba ngiyimbesa iplege laseNingizimu Afrika mina njengopresident wamabhinqa uNgizwe Mchunu iqopha umlando saseNingizimu Afrika esiqopha umlando unyaka nonyaka siqopha imilando unyaka nonyaka kodwa ngoba yimi ngithule ngathi angiboni ziyakhala manje insizwa lena ekade yaqala izabarazela izwe nakubo umhlabathi wakubo namhlanje wonke umuntu la ngenxa yakhe nawe umilapho nje kusasa khona into ongayenza uyenzela umphakathi wami. Ngicela nimshayele likhulu ihlobo bafethu. Gatsheni mfowethu ngibonga kakhulu wonke ama-artist amhloniphile njengamanje ngisuka le kumzukulu ngilandelana negush izala kusazobonakala nje lapha uGatsheni insizwa le yakwaNdlovu yakhona la uPhongolo ecula uMaskandi eyiqopha umlando angizokukhuluma okuningi kodwa yena uyakwazi ngoba isifuba mawushaya siyacinana. Into engizoyisho ukuthi mfowethu qhubeka nenhlonipho yakho nomculo wakho uhloniphe izwe laseNingizimu Afrika noMaskandi ayikhabe. Ngibonga ngiyathanda neza Angisa nibakhulu bantu basePhongolo ngicela ningayithathi kancane niyezwa seniyaziwe balozweni cela ingane zemesilithi ke manje sibalela uGatsheni ke manje ake ngizwe umsindo ngoba thanda uGatsheni umsindo akizwa amaflex lapha insizweni amaflex yazo ke ziphi ingane apha amantombazane Gatsheni on stage yethunazwe indodo kwelasePhongolo kwelamasolo nasoza bathi umthambokazi ezindi ingwenya untombi ziyahluma zinjengotshani kuba mina useqethwa Gatsheni halala mama wakhe ntombi kamavuso naleni ijomo ngena Gatsheni ngisonithengele ibhodlela yababa le atsha bye. Nasenza abantu iphatho seZululand nasenza abantu
Umphakathi wase-South Africa naze nani babambe iqhaza entweni enhle. Kuyinto sengiyaphikwe ukuthi imicimbi emihle kanje siye sibone emadolobheni amakhulu. Amadolobha amakhulu ke asuke ehlanganisa abantu abaningi. So mawukhanda i-event khona kunama-chance amaningi ukuthi kube nomcimbi ofana nalo. Kaneza kwethu kusemakhaya la idolobha lana nje lincane eliseceleni ke nokho. Ukusuka la usuke khona uze la usho likhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu isupport yenu anibanciyane neze. Angibonga kakhulu kubantu abahamba iqhaza ukuthi ningazi. Nalawo phongolo bangaze ngoba sengicula. Akusini iphutha ke lokho. Kunomsakazo ukhozi futhi kunabasakazi abahamba elikhulu iqhaza. Abanye babo naba la uZimdola kanye nomnumzane uMacingwane. Ngibonga kakhulu uqhaza olivele nxa zonke. Ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi ngingahlukanisi ngabanye kodwa nje ngiyabonga support enisiphe yona bosomabhizinisi abavelele kanye nemkhandlu nabo bonke abantu abathe babamba iqhaza abanama-position ahlonishwayo ngokuvotelwa. Siyabonga kakhulu ikhuluza kithi naze nalimele izwe ngeqiniso. Njengoba sengichazile angizwa kahle. Ngifuna imbodlela. Sisaphumula nje sisakhuluma. Angisitholi isikhathi sokukhuluma nani mina. So ngicela ningiphe lo 5 minutes lo. Ngumnumzane umemba ke lo uThobani ongumphathi weKMH esibambisene naye kahle kakhulu nobuye bamba iqhaza kwezinye zezinto eziningi esizenzayo. So amanye ama-plans asuke eqhamuke kuye, amanye asuke eqhamuke kimi. Ingakho nje sihlale siqhamuka nama-plans amasha ngaso sonke isikhathi. So siyabonga kakhulu ube kuthiwa beyikhona indlela bengacela imshayeli ihlombe nje naye. Kaneza kodwa ngicela ukuthi ke sike sibe nemzuzwana nje sibuke nayo ivideo sithe sabamba iqhaza njengomphakathi onozwelo, njengamalungu omphakathi abuye ebe nozwelo kakhulu uma khona isimo esingahambi kahle. Sikumemeze abaningi benu babonile ingane zokuthi besikumemezela ukuthi kunendlu esiyakhile esibamba iqhaza kuyo engale ngasemakhaya. Kodwa ngenxa ukuthi sifaniswe izimo ke ezifana nokuthi makushoniwe ngokwendawo ngakithi awuvumelekile ukuthi uba wakhe noma usebenze umsebenzi. Ayukhona umshuqo phongolo. Hawu manje kamnandi. Okay.